Mina ngithi sagida amathwasa nje bafowethu. Bengaze usilasi ngaleyo ndlela. Cha bafowethu ngithi anginazise ngokuhlelekile, ngokukhethekile mzakwethu. Ngomsombuluko lona siyakuwona. Ngizoba live. Kuzobe kumayelana neviki lonke nje. Ngoba iviki leli lizalo vele iviki lami. Niyazi ukuthi mase kuselo 4 days, kuselo 3 days, suke sekuyisikhathi sami ke leso. Uyabona. Wengenza ukuthi ngithemba ukuthi-ke nizwele le clip ake nginibekele namukele kuzonke indawo la kuzophenya khona le video igama lami ngumsizini aka Inkosi Admin. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ukuthi uqinise subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Mina ke sengiphuma kanje ngithi nje kwakho nje asla ngapha ku-comment section lizovula khona umbono wakho ukuthi ngicabanga ngani ke ngale clip noma ke ngalokho okushiwo ke iGcokamelisha kuyo ke le video oyinganza kwethi mina sengiphuma kanje.